Sokubuza nokuthi mangani. Mengani? Yeah, bakwazi ngani ngapha maybe wena ushaya isifuba ngani. Oshela Simo sibamba nga2 namagu. Manje awuzathi. Sokubuza ne guys, does it 45 minutes make it? Yeah? 45 like 30 minutes make it. 45. Yeah. What's the perfect 45? Ini? What's the perfect 45? Tattoo or something? If 45 concert right, tomorrow. Ayikho right. Like mimi alale wafana bayingani. Abayingani? 1 or 2. 1 or 2. Wena my sister. Yo. 5. Okay, sharp yokubuza mina ngifuna yes. Oh, mina ngicreate ngepepe yami ke. Bengiyolanda izinto obviously uyathi present yami ngiyolanda zona. Bagcina like obviously safuza like sahlala. Vele mhlala wathi okay. My sister, just today camping now, guys. Bantam, guys. So, ubuthi circulate kanje into enyenza kusifana kanjani. So ubuthi circulate kanje ukukhipha ukuthi ngeke. So ngifuna umuntu ethi uzongikhipha like lapho nje ngithanguthaza. Manje ngiyafika ngithaza ukuthi ngeke. Okay, one of you is giving check for me. You see me abana mina ngithi lokulahlile yodosha akabonanga ukuthi ngincada kubo ngikhona lo maskandalo uqabongena yo uthi lo maskandalo lona uthi lo maskandalo ntana yami uyislima wala nje ninjani yo like we type oh it's 360 why man say 360 Obambe kanje. Hayi, jobe bengishima mama ngiphatha ngefridge. Mangabona lento le, hayi ngithoke. Hayi, yabona mina, jonga abantu bayangazi. Hayi, 360. Phela umuntu demela ugane. Basa zokusigaba sithuneke bajuluke banamanga sebazile futhi sephina le ndaba fethu uloma koyabo simnandi bafethu omnandi ngila konje kingawe nokhasek bafethu la ngihlangane namaXhosa wena uMxhosa lo Yebo uMxhosa So qhubeka njalo ngizala ngeke awufuni okay sharp uMxhosa lena so guys ekhaya nasikhathi ngitshela ukuthi sisebenza kanjani sokubuza nokuthi mangani Mengani? Yeah, bakwazi ngani ngapha maybe wena ushaya isifuba ngani. Oshela simo sibamba nga2 namagu. Manje awuzathi. Yo mina, dume njengomntwana ohlala endlini nje. Usendlini manje. Cha, ukuthi manje bengishoprite. Shoprite. Akupha ama-plastic. Bese ukhipha imali. Hayi bo, sephuma imali manje. Of course, go. Sinamba. Bese ngesinamba. Okay, yathemba guys. Enengikhalela ikhozi. Sokubuza ne guys, does it 45 minutes make it? Yeah? 45 like 30 minutes make it. 45. Yeah. What's the perfect 45? Ini? What's the perfect 45? Tattoo or something? If 45 concert right, tomorrow. Ayikho right. You are no learner.
fucking idiot. kumele alale nabafana abayingane abayingane One or two. one or two wena my sister Five. okay sharp yokubuza mina ngifuna ushare stock sami kahle ngizoshalela kuqala until you tell me how did you break ngitshele mina ngibreak kanjani cha Phela wena. maka like i-past angeke ubani uzokuhlala ubani uzokushaya isibaba dala ngitshele mina sasithatha shaba mphumile jana ngihamba nengazi ukuthi mara nyazi shaba my sister kanti lo family my sister best position so usaxoxela unakhuluma yes Oh, mina ngibreake ngepepe yami ke. Bengiyolanda izinto obviously ngifana uyathi present yami ngiyolanda zona. Bagcina like obviously sabhema, saphuza like sahlala. Vele into esijwayele ukuyenzela. Mara ngelalanda leya kwenzeka ishinto. Oh, yo. You gonna fight for a man? Yeah. My sister, have a standard, please. ish atala kwa isaphaza Bengisaphola elihlezi ngisaba ke mara boni time. Bephile kahle. 20 bani 2003 To be honest, mina ngi-honest ungabuza la mina ngabreakishin ngisasiqinile kodwa uyahlola uyahlola ngathi ngizofuna ukushida hayi bonisi mhlala wathi okay ngihlola nifake isandla ngisabhela la hayi ila ayifeka sibonga namashishi ila la yes Ngiyafuna sibheke. Aksichichinyala guys. Aksichichi guys. Okay, so sithi nithenjahile. Animthembi. Asithembi. mina Usavile. Into oyenza kuphathina manje. Hey. Engendayenza. Kubani? Ibona kanjani ngithusa? Ubani ongayazi? Ni Ubani partner. kanjani? Ayazi ukuthi ngendayenza. What's that one thing that your partner even to you doesn't know about it? Engingayenza kuye ayikho. When my sister, what's that one thing ever done to your partner even to you doesn't know about it? Uyasho mina ayikho shona. Ayikho. Umama ke into oyenza namanje akayenza. like akwazi mina phela ngibuye ekhaya ngihamba forever mina ngisenza nje into ezisinapha Number forever. mina yamazi mama ukuthi unjani hayi uyongiphosa ngefridge ngiphila So my sister, just today camping now guys, Bantam. Bantam guys. So ukuthi ngisecurate kanje into eyenza sifana kanje. So ukuthi ngisecurate kanje. So ngifuna umuntu othi sizongikhipha like lapho ngithola something class. Manje okay, one of you is ngisi mina ngikuqondisha abala mina ngithi lokulahlile yodokosha akabonanga into engadlako ungakhona lo maskandalo uqabongena yo uthi lo maskandalo lona uthi lo maskandalo ntana yami uyislima wala sidenje ninjani. yo like we type I'm not saying ngiyafuna or something hayi bese uyasibona ke ngqali we type yabo umude bona kukhona umuntu nje like nama lips akho So why mami type when you are saying
ingabona wena ngathi uyahethana. Ngiyayithanda. Akhe sakuyona pension i-360 wena nje i-360 Ubambe kanje. mna hayi njengoba bengishilo mama ngiyokhosa nge-free bangabona le nto le hayi yabona mina jonga abantu bayangazi hayi cha umama miyongishaya angeke ayibona hayi 360 phela umude mina ungicabange good sinabantwana guys Okay guys, ngiyilile taste kanje you want that was a taste. 360. yeah it's okay to come to us Oh God. angimanje ngoba nginamba Asithe. Yeah, that brother's starving. Hey guys, sitting here ke kwaleng guys. Okay, ngiyayivana ngithi nje. Basa ke bana mga sebenza ukuthi saphila le ndaba futhi it goes lamagozi lakhona bafethu akusiye imloni imbonayo bafethu thini lakhona bafethu balela because of the ghost appears I have what to do kanko ngalina asizipiki manje bona bayakhasa atotsimita uthathuma belushiye amahita siwashiye plate ishu asa ebathi asizipiki manje bona bayakhasa atotsimita uthathuma belushiye amahita siwashiye plate ishu asa ebathi
Takala ni pege pidi ngijimile ngitikile basosa mangingena ngamakhemila ngaloku evikile kenyanga lo asikodos yishu virus